Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sesi-5 kanye nevesi le-17 ifundeka kanje. Konke ukungalungi kuyisono. Kukhona isono esingesiso esokufa. Wamukelekile kumnikelo. Isono sihlala sibi kakhulu. Zonke izinhlobo zokungalaleli ziwukuhlubuka kuNkulunkulu ongcwele. Kodwa akuzona zonke izono ezinemiphumela efanayo, futhi encwadini yokuqala kaJohane, uJohane udonsela ukunakekela kwethu eqinisweni elisangulukisayo. Kukhona isono esiholela ekufeni nesono esingenakho. Nakuba lokhu kungaba isiqephu esididayo, umlayezo ekugcineni ungowokuqapha, ukucaca nozwelo. UJohane ubhalela ibandla elihlukene phakathi, umphakathi okhungethwe izingxabano, izimfundiso zamanga, nabantu abaduka eqinisweni. Ubakhumbuza ukuthi labo abangabakaNkulunkulu ngempela bahamba ekukhanyeni, hhayi esonweni esiqhubekayo. Noma kunjalo, ngisho namakholwa athembekile ayakhubeka. Futhi uma lokhu kwenzeka, sibizelwa ukuphendula, hhayi ngokwahlulela, kodwa ngomkhuleko. Uma umuntu ebona umzalwane wakhe enza isono esingesiso esokufa, makacele, khona uNkulunkulu uyakumnika ukuphila. Ngamanye amazwi, lapho sibona esikholwa naye ewa, impendulo yethu yokuqala kufanele ibe ukunxusa. Ukuya kuNkulunkulu ngomthandazo, sicele ukubuyiselwa kwakhe nokuphila. Lolu uthando ngezenzo. Yilokhu okushiwo ukunakekela umzimba kaKristu. Kodwa kuthiwani ngesono esiholela ekufeni? Nakuba izincazelo zihlukahluka, ukuqonda okungaguquki kakhulu kukhomba ekwenqabeni ngamabomu. Okuqhubekayo kokholo. Ukuhlubuka. uJohane akasitsheli ukuba siyeke ukuthanda abantu abanjalo, kodwa usixwayisa ngokunikeza isiqinisekiso samanga. Lapho umuntu ephikelela enqabeni uNkulunkulu, ukuzenza sengathi ulungile kuye akuwona umusa, kuyinkohliso. Ezikhathini ezinjalo, siyasuka ekududuzeni siye sibabizele ekuphendukeni, singakhulekeli isono sabo, kodwa sithandazele insindiso yabo. Lesi siqephu sisiphonsela inselelo ukuthi sithandaze ngokuhlakanipha, futhi sithande ngokujulile. Akuzona zonke izoni ezidinga induduzo, ezinye ziyisidingo sokuba sibhekane nazo ngothando. Akuzona zonke izono ezidinga ukulungiswa esidlangalaleni, kodwa zonke izono zidinga umthandazo. Asikhuleke. Baba, sisize sithathe isono njengento ebucayi, ezimpilweni zethu kanye nasezimpilweni zabanye. Siphe ukuhlakanipha kokwazi ukuthi sithandaze nini, sikhulume nini, futhi nini ukumane sikwethembe. Sisize sithande abanye ngokwanele ukuba sibakhulumele ngomkhuleko, futhi sikuthande ngokwanele ukuba ubabizele eqinisweni. Ngiyabonga ngomusa obuyisayo nomusa ongasoze waphela. Ngegama likaJesu, amen.